Hhayi, akwesizwe-ke omunye wabalandeli bangale emdletsheni. Mhlawumbe lo uzokhuluma into esile. Ubani? Angiboni kahle kodwa lapha ku-TikTok kunobanele. Hhayi, angikwazi ukuhlukanisa kwenzakalani laphayana kodwa kunobanele khona. Uyabona lento wakhuzanywa ukuya kumaGrammy. Hhayi, kwasuka lokho Somandla. Okay, akwesizwe ukuthi uthini. Ekuzama uya kumaGrammy. KumaGrammy bese mina. La phansi, lapho kuvela khona umuntu oBeyonce laba seduze nestage. Abantu laba abamenyiwe. Ukwazi kanjani lokho? Uke waya nini? Umenywe nini wena? Noma yinzwa bethi? Noma uyafisa ukwazi ukuthi kwenziwa kanjani? Khona mhlawumbe ubufakazi obuphethe ama-email, iy'ngxoxo between Khuzani nokuyale kwakhe. Khona okwaziyo mhlawumbe uyacabangela or uphendula inhliziyo yobuthakathi. Bese kuthi phezulu ilabantu laba abathenga amathikithi noma ungene kwi-switch yomuntu kunama-switch lapha ama-VIP switch aphezulu kodwa. Laba Switch yini manje le ama-switch? Sengikhohlile kodwa konje ngale research niyayenza. Hhayi, siyabonga ama-switch. Yona uyayazi nisebenza kanjani noma wezwa kuthiwa kune-switch uhlala utshela mhlawumbe uyafisa ukuya khona. Sengiyabona-ke. Okay, ababaleki ngaleyo ndlela le. If bengabalekile bafunani pho laphana? Leya ndawo ikhandeleni ukuthi ibe lapha phezulu. Angithi ayikhandelwe accommodate wonke umuntu ozoba khona. kumaGrammy ikhamera idlula kuwena. Umuntu awubonakala nje lapha kumaGrammy. So camera operator futhi manje. Ungahlela phambili awubaleka ngofana sihlele. Ufana sihlele nje like dude. Nanokuthi uzwa Lelo gama uDude. Usho ukuthini uDude konje? Hayi, manje vele ngithanga ngiqonda kuhambani lapha kuwe. Hey, siyakhumbula khona omunye wacula amakhekhe ngazi kanjani. Omunye uphinde wacula ngoZagiga. Omunye wacula one more time kodwa-ke angeke sisho lutho. Ibona bayomenya kumaGrammy. Usho ukuthi iqhawe lakho alikayi le futhi alisoze laya. Cause umtsepe nalo ama-Tony funerals awakahlanganisi indlela yokuthi ayele or ubani unala. Usalindele lokho ukuthi beze plan ukuthi ayele. Hhayi, sisazolinda kanye nawe-ke. Kodwa-ke phela iqhawe lakho alikayi le. Kathi ligcine ukuya la perform ebar laphana kuphuza khona ama-drinks. Lithi liyaphesheya. Kodwa phela ngeke sisho lutho-ke. Yanikwazi nalokho. Ngisho ku-red carpet wena yebo umuntu oshuthile ubonakala ungaphakathi. Ubufuna shutha ku-red carpet. Angithe wena uyihambela kamenyiwe. Umfuna ku-red carpet. Ikona kuphi nikufunayo? Nifuna ayihambele, nifuna amenye u-red carpet. Ikona kuphi? Ubani nimbona hamba ku-red carpet enimbonile mhlawumbe kulowo maGrammy Awards? Kahle uyifakile wena ngaphakathi. Bomela ayifaka yena phela into uhamba uyohambile wale uhamba ngenyawo zakhe. Ubuzokwenza kanjani phela? Into kumele kuhambe yena. Kuyenzeka futhi uphinde uhanjelwe. Yabo. Yabona into yamaGrammy ngathi ungafocus ngomeni ushayivona enkulu emhlabeni. Yabo. Hayi, kuyezwakala. Shuthi-ke iqhawe lenu lisazomenywa-ke lona ngoba hhayi abafuna umuntu ocwathi ubinda amadombo laphana. Mhlawumbe inkinga yakho-ke ileyo-ke. Anyway, siyabonga nge-review yakhe ebhedayo ebolile. Ukuyisanganela nje.